Sifunde incwadi Exodus chapter 1 sifunde verse 9 sime verse 12 bese siyemthandazweni. Isihloko sithi abakwa-Israyeli baphenduka izigqila. Verse number 9. Yathi kubantu bayo, bhekani abantu babantwana bakwa-Israyeli baningi futhi banamandla kunathi. Masizihlakaniphele maqondana nabo, funa bande kuze kuthi lapho kuphuma impi bahlangane nezitha zethu, balwe nathi, bamuke ezweni. Kwase kubekwa phezu kwabo izinduna zokubasebenzisa ezabahlupha ngemithwalo yazo. Bamakhela kuFaro imizi yokubekelela iPhitomi neRamsesi. Kepha ngokubahlupha kwazo kwaba yikhona banda basabalala baba novalo ngabantwana bakwa-Israyeli. iBhayibheli ke lisivezela amagama athi uvela umbiko othi ithi inkosi lapha uFaro kubantu bayo uthi bhekani abantwana baka-Israyeli baningi futhi banamandla kunathi. Usethi ke masibahlakaniphele maqondana nawo futhi uma sibahlakaniphela asibenzele noma asibanike imisebenzi ezobagqilaza nezobahlukumeza, ngoba uma sihlezi sibabheka laba bantu siyababona ukuthi baningi futhi banamandla. Lolu hlobo lwabantu uhlobo lwehlukile lolu. Lungabantu abanamandla noma besebenza, uyabona ukuthi basebenza ngokuyikhala. Ngoba asibagqilaze sibahlukumeze. Alibonge igama likaJesu. Lithi ke iBhayibheli uma bebahlukumeza bebenzisa yonke imithwalo ababenzisa yona, bebagqilaza, iBhayibheli kwaba yikhona banga kakhulu. Ngenkathi uFaro ethi uyabacindezela, uIsrayeli wawala. Sifuna sithandaza. Ngenkathi bathi bayabagqilaza, bayabahlukumeza, babathwalisa imithwalo esindayo, bethi bafuna ukubahlanza, bafuna ukuqeda ngabo, iBhayibheli babanda kakhulu. Ngenkathi bathi bahlukumeza bona, baletha imithwalo yonke beyibeka emahlombe abo, kodwa uIsrayeli waqhubeka wanda kakhulu wasabalala. Bathi babafanele khoneni ukuthi mangabi lutho, mabahlala besekhumbini befaneleke ndawonye, kodwa kwabonakala uIsrayeli wanda uphuma, kwabonakala uIsrayeli usabalala. Kwabonakala inkosi engifuna sithandaza ukuthi ngenkathi bethi bayabagqilaza, bayabahlukumeza, babaqovisa udaka, babasebenzisa imithwalo enzima, bebenzisa bebeyizigqila, kwabonakala banda, kwabonakala behlume, babonakala besabalala. Bethi bayabagqilaza, bethi bayabacindezela, ngoba kuyenzeka bethi abantu bayacindezela kanti bakunikeza ithuba lokwanda, bakunikeza ithuba lokuhluma, bakunikeza ithuba lokuveleba. Babethi bayabacindezela abantwana baka-Israyeli kanti babanika amandla okusabalala. Bethi bayabacindezela basabalala banda. Bethi bayacindezela bephakame ngamandla, bebacindezela phansi, bebona uIsrayeli vela ngamandla, bebona uIsrayeli sabalala. Bethi bamvalele khona ngapha, bebona
uNkulunkulu ngakulenze lutho. Uhlobo labantu abahamba noNkulunkulu bathi bevalele lapha bebona usungaphesheya abagilwele phansi babona uvela ngaphesheya nabaqinukala bebona ujabula bebona urejoyisa nabaqinukala nabafika usenhluphelweni bethi bahlekise ngawe bengakalesasa usungaphesheya. Kufela uNkulunkulu
linamandla bazalwane leli gama. Leli gama linamandla. Leli gama linamandla leli itafula phambi kwezitha zakho. Akucabele lona. Phambi kwabantu abathi kube yilutho. Phambi kwabantu abakhuluma amagama athi awufuhlupheka. Bethi khala kungeke laphumelele. Kodwa uNkulunkulu namandla. Naba bevala bethi akukho kuhle kuyovela. uNkulunkulu namandla okusiphula noma sebevalile. Noma usuhlukumezeke kangakanani ngoba inhlungu ondlula kuyo, ipain ondlula kuyo izozala ukuphindaphindeka kwento zakho. Ngoba icebo lenkosi lingevinjwe umuntu. Icebo kaNkulunkulu ngawe lingevinjwe umuntu. Akukho ongavimba icebo likaNkulunkulu ngawe. Akukho ongavimba icebo likaNkulunkulu ngawe. Ukuthi intono ecindezelayo othi noyibheke izwe ukuthi le iyangcindezela lento ingaphezulu kwamandla. Uthi lento ngishonisa phansi. Ngizomnika ithemba lokuthi ushona phansi usho kuphela kwempilo yakho. Ushona phansi usho kuphela ngey'ngane zakho. Ushona phansi akusho kuphela ngawe. Ushona phansi ucabanga ukuthi sebeqedile ngawe. Usefumbuka besajabula becabanga ukuthi kuphelile ngawe. Bebona uvela bathole kahle besajabulile besakhuluma kubi ngawe. Bebona uqhamuka uvela ngaphesheya bemangala manje ukuthi watholaphi noma besithi siqedile ngaye. Wasuthi abakuzanga ukuthi kukhona ohamba naye, kukhona umqabelayo, ushafika mana. Ushafika mana. Nasela. Abantwana benkosi, yonchapha isitha, yonchapha amadimoni, yonchapha abathayati. Abathi baqeda ngawe bekona uphakama. Oh, bekona uwanda, bekona usabalala. Bekona uphakama abathi baqeda ngawe. Lokho kudlula kukho uNkulunkulu nawo. Ukhona uNkulunkulu nawo. Ukuthi uyasizwa izinto ezikushonisa phansi. Kamsemsebenzini. Oba nasemsebenzini ziyabuya bakithi. Abanye ufika sebechela into zabo bemela fika nje. Athe kancane uyayiqonda. Ufika sebechele konke befika bebona uhlala phansi bebona usukuma. Becabanga ukuthi kuyokwenzeka into zabo beyibuza ukuthi kanjani umuntu siye ebukhokhofu lesimethembayo. Ngoba kusibona bonke abathanda abakhuluma okuhle ngawo emsebenzini. Uthuke sesikhala ukuphuma bekukhomba ngamakhaya. Abantu bakulaba bezange langeni ukuthi wena ngohamba noNkulunkulu wena. Ufika besahlela imihlangano ngawo. Ubathole sebecabanga bodwa. Bebebazohlasela wena bebethi bazona ngawo. Basho ukuthi balwa nomuntu kaNkulunkulu. Abazalwane yakho yenza lutho. Umuntu ohamba noNkulunkulu. Noma isitha ingahlangana. Sihlalazela sizo. Uthi uqhamuka sibehlakazela. Hlakazela izitha. Mkhulu ngakuwe. Ona lo sezwe. Mkhulu lo hamba naye. Lenhlungu odlula kuyo, lolu sizo odlula kulo. Udluliswa ngabantu abahlukumezayo. Ngizosho ukuthi mkhulu ngakuwe. Mkhulu ongakuwe. Lo hayi uthakabona. Uyabona. Ngoba ngeke asukuluma yena.
Uyasibuyela izimpi zethu. Asikho isikhathi esibekile wena esiyophumelela. Noma intomo umhlula kuyo, noma intomo. Khona uNkulunkulu ngokwena, khona uNkulunkulu namandla. Lo uNkulunkulu ohamba naye akavumeli izimo zikuqeda, akavumeli izimo zikulalise phansi. Noma ushele phansi bakubona usuzembuku. Okubuka amamuvi ukubona isitele ngathi baqedile ngaso usibone sikhawule emlilweni besibone sivela neimpahla sezidabulile sesicela ukuthi baphele baqedile ngaso usibone sesivela ngokunjalo uNkulunkulu wethu naso becabanga ukuthi basifake imali esiyoqeda nathi besenzela izulu. Kubuhlungu kanjalo mama into ungayazi. Ushamanga ukubetela inkulumo wethu wena apha wamnyazi nje. Bathi shiwo yini bathi wena. Ngoba bafuna ukwenza ube mumbi phakathi kwabantu. Kodwa uNkulunkulu amenawe noma kunjani. Noma abantu bekhuluma okubi ngawe. Kodwa uNkulunkulu unawe. Nami izinto ayihambi kahle manje. Yes, ukuthi manje kunento encindezela. Yes, kunento enginyathele Yesu. Ingathi ngiceda ngami. Izosho ukuthi yonke leyo nto ngiceda ngami. Ayinamandla phezu kwempilo yakho. Yebo uzokubona ngakushona phansi ipain okuyona. Izokwenza uphakama. Ufake wathi ucindezela. Kanti banika amandla okuphakama. Banika amandla osala. Bazalwane uNkulunkulu namandla uNkulunkulu kwena. Unamandla noNkulunkulu wakho. Ungabazi uNkulunkulu ngenxa yezimo odabula kuzo. Ngenxa yethuthi namajika odlula kuwo. Ngenxa yenhlupheko nemfiso odlula kuzo. Kodwa lawo okuwena unamandla. Noma kunenkinga engakanani ekhaya lakwakho, khona uNkulunkulu onamandla. Uzwe ukuthi lento le umthwalo. Ethi ufuna ukushonisa wena phansi. Bawubona wena uphakama. Bekubona unyuka. Bekubona uvela. Bekubona uhlupha. Umufaka imbewu enhlabathini. Angaze ngacabanga ukuthi uyayibulala noma uyayilahla noma uyayiqhiba. Ngokuyigqiba uyibona isihluma. Ivele enhlabathini. Imbewu esivela enhlabathini iphendla indlela. La ingekho khona indlela. Uyibona sekuvela isihlahla sombila nokumbila. Ubona suvela unawo umbila suvela. Ngoba into abazalwane uma kushonisa phansi bekugqiba ngawe phansi. Bethi akukho kuvela. Obona imbewu ivela iqhuma. Khuma ivela ubona ihluma. Bayibona isithelithe. Konke ongadlula kubo. Nenkathazo zonke ongadlula kuzona. Khona uNkulunkulu nawe. Ngothi-ke uNkulunkulu uzwile ukukhala kwabantwana bami eGibhithe. Futhi ngibonile nokukhatheka kwabo. Lo uNkulunkulu mehlezi ezulwini uyabona. Beqhakazwa kangaka. Ecindezela abantwana baka-Israyeli. Behlukunyezwa. Uthi uzwile ukukhala kwabo. Futhi sengibonile nokukhatheka kwabo. Uzwile uNkulunkulu ukukhala okhalayo. Ekhala abantu bengekho sokuwethu. Uzwile inkosi. Futhi yabona nokukhatheka kwabo. Iyabona inkosi lapho hamba khona. Iyalibona ihlale. Odabula kulo. Usuzwile. Usemkhona ukuba ngizobakhulula. Izwini inkosi ukhala kwakho. Bonile nokukhandlela kwakho. Ibonile inkosi uphishaneni. Ibonile inkosi wehla kwenyuka. Ibonile inkosi bethwala isiti.
ngizwe inkosi ukukhala kwakho. uNkulunkulu wethu unamandla uNkulunkulu wethu. Inamandla lenkosi yentazimuni. Unamandla lowa ikhona umhlaba ungakasekele. Unamandla lowa onguye. Ongeke usole, ongeke namuhla. Ongeke naphakade. Bandla lenkosi. uNkulunkulu wethu unamandla. Kulelo hlanga odlula kulo, kulekho kucindezelo odlula kukho, kulezo nkathazo odlula kuzo, khona uNkulunkulu. Ezinye inkathazo ngeke wayitshela abantu, kodwa mawusuwedwa uyazizwa ngaphakathi uthi nazi lezi zinto ezincindezelo, nazi lezi zinto ezingophisayo, nazi lezi zinto ezingqilazayo, ngoba zikuhlolisa phansi. Kukhona uNkulunkulu onamandla okukwandisa, kukhona uNkulunkulu onamandla okuphakamisa, kukhona uNkulunkulu onamandla okuhlumelelisa. Inkosi esize ngayo lapha inamandla okwenza konke. Jojobe ngiyazi ukuthi umenza konke. Athi necebo lakho limevidiyo. Ngiyazi Nkosi ukuthi umenza konke. Ngiyazi ukuthi umenza konke. Athi necebo lakho limevidiyo. Akekho umuntu ongafunda icebo lenkosi nempilo yakho. Akekho ongalivimba icebo likaJehova nempilo yakho. Lenkosi iphele impilo yakho. Akekho omama necebo ongaphikisa icebo lenkosi phezu kwempilo yakho. Akekho ongavala iminyango avalele wena. Iminyango yempumelelo akekho ongavalele. Lezi esicindezelayo simemezela ukukhululeka, simemezela ukwanda, simemezela ukusabalala. Ukuthi ngoba ucindezelekile, simemezela ukwanda nokusabalala phezu kwempilo yakho. Ithi yonke into ebanjwa izandla zakho mayiphindaphinde. Uthi konke okubanjwa nokuthintwa izandla zakho maphindaphinde. Ithi iBhayibheli konke okuthintwa uJosefa wayinekubamba wakuphindaphinde. Base babona ukuthi akahambi yedwa uJosefa. Ukhona hamba naye ngoba konke okubanjwa nguye. Kwaphindaphinde. Khona uNkulunkulu nawo. Ukhona uNkulunkulu nawo. Ukhona uNkulunkulu ohamba nawo. Ziyeke lezi nyembezo ezikhalayo. Ziyeke lezi nhlupheko odlula kuzo. Uyeke lemlilo odabula kuyo nemfula nemvumvumo odlula kuzona. uNkulunkulu uzokwenzela ngaphesheya. uNkulunkulu uzokwenza akwenzele ngaphesheya. Ungowecebo lenkosi. Ungowecebo likaJehova. Ungowecebo likaJehova. Inhlupheko odlula kuzo singeze sikhashana. Isithi asilethi inhlupheko, uJehova uletha injabulo nentokozo. Ukuthi udlule kuzo inkosi bese ngaphesheya ikusule imbezo ekhalile. Ikuthula imithwalo bese mahlombe akho. Ikususe amajonga owezwayo ukuthi abambe impilo yakho. Aphula amakhamandela akuphi. Akashule imbopho zedelay. Ngoba isitha siyalo kunabantu okufanele ngabe sikade baphumelele ngoba isitha silwa nabo
esibadileyo empilweni yabo ukuthi impilo yabo into zabo masize ngamuva njalo. Fanele ngabe uyakhongozela njalo kodwa uma ukukhongozela ukhongozele ezandleni ezivuzayo. Sengathi inkosi ngakupha amandla kumele kuyithuba yonke into oyithola ikhongozele ngezandla zombili. Uthi mangingabikho nokodwa okulahlekayo okusezandleni zakho. Uthi noma usemsebenzini osebenza noma usesikoleni noma ikuphi khona. Yonke into eyakwenziwa izandla zakho mayiphumelele. Nomsebenzi owenziwa nguwe abantu befika bazawuhlola bethole yonke into ihamba kahle kubo. Ngoba izandla zakho wena uNkulunkulu hamba. Uthi yonke into ibamba ngezandla zakho beyibonile kakhulu. Bese bethi hayi umsebenzi wonke esinawo ngathi besinawunika nangosibandana ngoba kukhona into enza ngayo. Uhloko inkosi Jehova Jona abantwana bakho benenze kahle Jehova abantwana bakho bebagqokile amajazi kodwa bengakasebenzi uJehova onawo uJehova nawe noma usugqokile ijazi umsebenzi ngekho uJehova unawo ukhona ukuhlokozayo ukhona ukuhle ukhona izinto eziyoqhuma ukhona eziyovulela kuneminyango ezovuleka empilweni yakho kuba ufakazi bakho okunamandla ubona inkosi kwenzeka. Unasithandaza bandla lenkosi. Unasithandaza. Ukuthandazela sowenza. Ukuthi inkosi nayo. Kule ngcenye ezodlula kuyo. Kule rejection odlula kuyo. Kule pain odlula kuyona. Kulo mkoti ozwa umuwa. Kulo umnyama oyibona ngathi uhamba kulo ngathi udabule umnyameni. Sizobebezela ukuthi kukhona ukukhanya okunguJesu Kristu. Ukhona ukukhanya unamandla. Ukuthi izinto abacabanga ukuthi ziyoqeda wena ngeke ziqede. Izinto abakubekela zona ziyoqeda wena ziyoba isitebhisi sokukhuphulela wena phezulu. Ukuthi lezi abantu abakubekela zona ziyoba idadi lokuphakamisa. Lokhu abantu bakubekela kushone phansi njengoba ikhona okwenza ukuthi uphakame. Okwakho ukuthi uma give up ngokuzizwa uhambe ebuhlungwini. Uhambe enkathazweni ubona izinto ongathi umnyama ubona ngathi akukho okwenzakalayo empilweni. Ungalahla ithemba. Ungadikibala. Ukhona uNkulunkulu nawe. Ukhona kuzokwenzeka khona yovela. Nawe imangala kuyomangala wena. Uyimangala ukuthi yini lo ngempela lo. Uthi yayibheka sifukweni phela ukuthi yini ngempela lo. Lona yini ngempela lo. Usho nguwe impela inkosi sikwenzele okuhle kodwa. Inkosi sikwenzele okuhle kodwa empilweni. Uthi phansi kwakho konke endlule koyilo. Uyimangala isafa ivela kanjani iphile kanjani. Naw othi ngoba uJehova esimkhonza unamandla kakhulu. Ungidlulise into nakho ungayiqondi ukuthi udlula kanjani udabula kanjani. Uphile la abanye abantu bengeke bephile khona. Ongathi beyifika umuntu akasheshefe kodwa wena neminyaka uphila kulezo zimo ophila. Kulezi mophila kuzo kukhona abangasavangi. Bethi bangena kuzo bebe beshayina phansi befa kodwa wena uphila. Ngoba lokho kumele uthukule wena khona kumele uphakamise. Lokho uyoqeda wena khona okwenza uphakame. Lo Nkulunkulu wethu unamandla. Lo Nkulunkulu wethu unamandla. Lo Nkulunkulu unamandla. Ukuthi bevala connection ngoba bazi ukuthi abantu uma behlangabezana nalo muntu lokuyokwenza connection kwenzeke izinto ufike wena
kungenzeki lutho ucula imali yakho nokusizakala ngoba awusiwo connection lenhlungu ondlula kuyo wena ikhona la izokwenzela khona ngaphesheya okwakho usiku ukuthemba ama connection kodwa kwakuthemba yini abanye bawonile wena ngekuwele ngabe thoma futhi ukwela ngakho wena ukhona umuntu ongawela ngani igama likaJesu Kristu waseNazaretha kalona inamandla ekwazi ukuhlelela ekwazi ukuvula iminyanga evalekile abantwana beNkosi leligama linamandla lifoniswa ngenkembe khaliphatho ngothi zombili lehlaba lihlukanise inyama nemkanelizwe linamandla lilemfuza sinamazele ngalo funa sithumele lona lelizwe eyinene sibhekene nazo uthi lelizwe malihlelele sithumele lezwi likaJehova linamandla ekwazi ukuphuzisa ibaba lehlaba lelizwe linamandla ekwazi ukuphuziseka lelizwe linamandla lesilithumela lelibuye selwenzile usekalehli libuyele emuva ndawo zabo umsebenzi naye sithumela khona buye nomsebenzi phela impilo yakho bebesela nalizwe namandla wayekhala nawo simuzi uNkulunkulu ethi uzwile ukhala kwabantwana bakhe noma bebecindezelwa baba kodwa babengayeki ukukhala enkosini inkosi yazabona ukukhala kwabo yabona ukukhandlela kwabo ukuthi noma usizo ucindezelwe phansi ungayeki ukukhala enkosini abantu ngeke bekusize ngalutho abanye usizo lwabantu lufishane ngokuthi umuntu esiza namuhla uthejika elekhuluma ngawo kodwa kukhona osizana kangcono uJesu Kristu othi noma siza kuye sikhala kodwa noma uqeda ukukhala kuzoba phakathi injabulo lokuthula ngaphakathi kwakho uthi Nkosi umzwe ngaphakathi kuwe ngokukhala endaweni kahle endaweni ephephile ongeke uzizwe indaba zakho sezikubantu kodwa uyigcina kuwe sime ngenyawo siyathandaza sime ngenyawo siyathandaza linamandla leligama linamandla bethi bakuvalele bacabanga ukuthi beqeda ngakho leli gama linamandla leli gama linamandla leli gama lo nkulunkulu esaba naye mkhulu kakhulu basabana lo nkulunkulu esaba naye mkhulu kakhulu ukuthi isitha besinacabanga ukuthi singaqeda ngathi seqedwe izileli gama linamandla kakhulu singaba inhlekisa sithanda uma sehlekisa inkosi ikuthunthuthe ikuphakamise ikwenze utho noma usinhlekisa kangakanani seberejectile abantu kodwa inkosi ayirejectanga ilanda lokho sekudelelekile okulahlile wathi uDavide bembona ingasinto yalutho bemfisa ukufa bamisa ehlane kodwa uJehova wabona inkosi phezu kwaDavide phela lokho ongabonakala phela lokho ongabalwa Jehova wabona utho phezu kwakhe ngokubona kaJehova afani nokwababa abantu bangabona umunye phezu kwakho kodwa uJehova ubona kangcono ngicela baba mkazi uzothandaza